Sanibonani babukeli emakhaya. Lapho sikhona phansi eWitbank eMalahleni namhlanje bafethu. Sizonichazela sonibekela babukeli emakhaya ukuthi khona into entsha, khona into enkulu eyenzakalako lana eWitbank extension 3 eWard 36. Namhlanje sigadade lana sizama ukunazisa ukuthi khona inhlangano ebizwa ngokuthi Themba Lomphakathi Foundation. Themba Lomphakathi Foundation sicela ifolloweni bafethu because it's one big non-profit organization eformiwe abantu abasha base-Witbank yo 100 Spartans 1039 nabanye abantu bomphakathi base Ward 36 bavule le nhlangano ukusiza wonke umntwana wesikolo okumpolishela incathulo. Kodwa sigcini lapho bafethu sinabomkhulu anabangana bantu ababagadile, sinabogogo anganabantu abahlala babodwa, nakhona sakhona like senza yonke into that has to do with i-community bafethu. Sicela sifolloweni bafethu, tobethe nje lapha press lapha Themba Lomphakathi Foundation, then ubone ukuthi sipheze ngani elokishini bafethu. Sicela nihambeni nathi bafethu, okuningi nizokubona bafethu. Santhanda. Yeah, sure. Sanibonani babukeli futhi emakhaya. Istyle esinemali lesi from 1039 take a wash. Since isikole ayidile nabafethu, I'm one part of this foundation Themba Lomphakathi. So bafethu that's it, sikhona manje la manje empumelelweni manje ngokuhlala, so sikhona sibheke zonke izidingo nokuthi ukuswela kwabo abantu manje ekuhlaleni. So sikhona nabafethu sisayiphusha Vandaag bespizzi nge-shoe drive since nazi bafethu it's been a year spizzi simanje siphusha spizzi sicela nama-funds ukuthi manje whoever ukhona manje ukunceda angathi maye ukusondela like maye phambili athi manje ukusinika whatever le anayo. So we have decided ukuthi asithi manje ukuregister a non-profit company of which whoever is feeling like ngathi ufuna maye ukufaka whatever so that usoba ne-business account of which is legit, sibe ne-paperwork sharp. So bafethu yiyo leyo Themba Lomphakathi Foundation, siyaphila sikhona, sicela i-support bafethu 100. Sanibonani mphakathi, uMasara lo imember yeThemba Lomphakathi ekhona la empumelelweni i-NPO ecede ukufika 1039 ihlangane ne-Spartan. Umphakathi wala e29 empumelelweni kade sibhizi ngama-program njengoba bafethu sebayibekile lento le, but sinenkinga esihlangabezana nazo eziningi. Eyokucala kakhulu ebuhlungu ukuthi siyaphorisha lezi cathulo, mara izicathulo zakhona ezinye uthola ukuthi uyasibona siphelile nkosi yami. Siyacela kumabhizinisi akhona ama-project manager akhona la ekuhlaleni, siyazi kuyagujwa la kunezikontiri ezenziwayo,
but siyacela ukuthi basi-assist abafethu seyelo soloku asikhumbana ngento engekho because siyazi ukuthi bakhona abanye abantu abasoloku babhizi basikhuluma and senza into e-right mara bakhuluma kabi ngathi. Nabo siyacela basondele senzeni into eyi-one sikwazi ukukhuphulisa lo mphakathi because aziningi into ebekosele siyazenza la ekhaya but nethi into asibambananga. Siyacela bafethu ukuthi ithemba lomphakathi njengoba sekhona sini-assiste nomphakathi abazali sizingane zenu la kakhulu West and West bazali sondelani siyabonga.